Boza pneu. Spanish gets up a sentence. Spanish gets up a sentence.
abasivakashele umphathi wakhonisela ungekho abangena amaqamba emva kwawo ngicela inkaseni beseduze inkasi beseduze ngicela inkasi beseduze isikhathi bathemba sisekho isikhathi sokushaya ikomiti labathemba abuyika amabhadlela bekade sihlala ngawo manje seshakuluma thousands something bayitelela makeyaka bethele amagoso lapha ake nisibethele amagoso ake nisibethisele ingoma amagoso
mashu. Just keep it 10 minutes on.
abesondele etafuleni. Awuzumqebo bathi siyobulala namntana amanqaba. Kompasi akubenjalo abele nje sidinga imizuzu emibili kuphela asidingi ongafezololo lokho esizokwenza futhi kuzosiza thina ukuthi singashonelwa yilanga ngiyabona. Bathembu sinibikelele nonke ngothilweni ikoti zonke zabathembu isikhathi asisekho bengicela nje ukuthula inkosi yesizwe sabathembu inkosi yesizwe sabathembu ukusuka eMsinga ikoti eziningi iziyofika eScourt sithula lapha ke inkosi yabathembu umzukulu kaNodada umzukulu kaNgoza ngokwesikhathi ngeke sisakwazi ukuthi sisho konke okufanelekile. Sithokoza kakhulu bathembu ukuthi nibe ngaka siphethe umhlonishwa umeya la uSobholenyoni waseScourt emtshezi inkosi langalibalele siphethe uDeputy Mayor
owakhona emtshezi kwalobamba siphethe ukhansela uphethwe owa-21 khona emtshezi namakhansela onke asemsinga. Sibonga kakhulu Bathembu, uzulu wonke size siyathokoza kakhulu. Le ngoma kusuka namhlanje omela bengibaphethe la ngonyaka ozayo bazenza ibe inkulu kunakulokhu. Ngithokoza kakhulu bebe. Ngicela ukuthi sithi Mthembu. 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 Mvelase. Ndabezitha. Ngibongeke ukuthola ithuba. Ngicela nje ngokukhulu ukuphuthuma nokuhlonipha ukuthi ngibingelele isizwe sabaThembu ilanga selishonile. Ngizobingelela ke undunankulu uMvelase kanye nekomiti lakhe lonke lapha eGoli asebenzisana nalo amakomiti kanye namagoso. Ngibingelele ke izinduna abantwana basendongolo ehamba nabo abomthetho abakhona lapha phakathi kwethu. Umhlolisha umeya umyeza osuka eMtezi uSobholenyoni uDeputy wakhe ubaba uDladla amakhansela onke ahambisana kanye nawo. Ngibingelele ke amakhansela esuka nawo eMsinga ukhansela uDladla ukhansela uNdlovu ukhansela uMdluli. Ngibingelele ke umfundisi ovulele ngomkhuleko kulo mcimbi omkhulu kangaka nomuhle kangaka. Bathembu ke ngiyajabula kakhulu ukuba phakathi kwenu noma ke siphoxwa isikhathi sesibe sishane. Ngithi ngifisa nje ukudlulisa izwi elilodwa ekutheni ke njengoba silapha namhlanje kukuhle kangaka vala ingoma eGoli nesizwe sabaThembu. Bengifisa ukuthi niyiphathe kahle ke noma seniya ekhaya nehlise uphuzo oludakanayo. Ningaphuzi ngokweqile Bathembu nijabule ngokweqile kuze kugcine kube khona idumbu nenhlekelele ezizodala manje ukuthi ukujabula kwethu kugcine sekube ukudumala. Ngifisa ke futhi ukudlulisa ukuthi njengoba siya emakhaya ake sithi ukuphelelana kancane nezibhamu ngoba izibhamu zenza manje kugcine kuba ngazothi uDisemba isikhathi sempi. Abantu abaningi bayadubulana ake ngabe bikho umuntu ozokehlala enegqubu lokuthi ufuna ukuyodubula ubani emcimbini wakabani. Ngiyafisa kakhulu ukuthi njengoba siphelele sila sengathithi njengoba sizoya emakhaya siphathe kahle kuze kube futhi siyabuya ngonyaka ozayo siphelele siphila sibuyela emsebenzini njengoba nisebenza lapha eGoli. Siyafisa ke ukusho ukuthi ngonyaka ozayo siyafisa ukuphinda futhi sinivakashele lapha eGoli ngoba ngiyabona izinga lenyuke kakhulu kulonyaka nokuhleleka ngihleleke kakhulu ngonyaka loya engangivakashe ngawo kokugcina engangize ngathi ayi kanti eGoli Bathembu beniyongibukisa ukuthi abantu badakwa kangakanani. Namhlanje ngiyabona utshwala bukhontrolekile. Yikho-ke ngithi ngikuncome kakhulu kwikomiti elisebenza kakhulu ngokuzikhanda nangokuzimisela. Angathithi ke ngayibamba la niyibambe khona. Ngiphinde-ke ngigqugquzele ukuthi njengoba ingoma ihlanganisa isizwe akube yinto-ke yethu sonke kungabi yinto yamagidangoma kuphela kodwa size lapha begida khona sizobasapota sizobaxhasa. Ngomhla ka-27 ingoma iya eThenisini iya futhi eMbubu eMsinga. Ngomhla ka-29 siya eMcitsheni. Emcitsheni ngiyobe ngikhona, eMsinga ngiyobe ngikhona, eThenisini ngiyobe ngikhona. Kuyintokozo-ke kakhulu kimi ukuthi ngibuke izinga lengoma liphakeme ngale ndlela liphakeme ngayo. Siyafisa-ke ngazuthi-ke nalapha-ke eMcitsheni kungaphinde kube into efanayo, naseMbubu futhi kube into efanayo, kanye naseThenisini futhi kube into efanayo ngoba njengoba ingoma ihlanganisa abaThembu ihlanganisa isizwe. Njengoba ngihamba namakhansela la kushoda nje induna kuphela ezingaphumelelanga ngenxa yokuthi uhambo lethu sihlele sesiphuthuma. Kodwa bekufisa ukukhombisa nina ukuthi sibumbene manje, sibumbene kangakanani amakhansela, induna, ubukhosi
kanye nabo bonke ubuholi obukhona emakhaya ukuthi ingoma siyayisupporta kakhulu futhi siyafisa izinga layo likhuphukele phezulu kakhulu. Ngifisela ke ukuhamba kahle asembuyela emakhaya njengoba nizokwehla ngeviki elizayo. Nami ke sengicela ukuvalelisa ngoba into engihamba ngayo ihamba ngesikhathi. Ngibonge kakhulu kuba kanye nani bathembu ngiyanithanda nonke. Babe zazi inhleneki benigqokile. Ngisekateka amaholide kaChristmas no New Year. Bathembu.